Uyabona inkinga esibhekene nayo ukuthi asizwani neqiniso. Ukuphatha kudinga amavoti amaningi, akuhambisani nabantu abangena estadium. Izolo bengizwa nje ilokhuya whether i-MK istadium iyasigcwalisa noma isigcwalisi. Ngokwami ngibone benayo i-attendance ekhombisa ukuthi bayiqembu elikhulu. Yebo, kuma-election bahlulile kakhulu ngamavoti. I-Action SA ayenzanga kahle ngendlela ebengifisa ngayo KwaZulu-Natal. Kumsebenzi wami futhi ukuthi ngiqinisekise ukuthi i-Action SA iyakhula KwaZulu-Natal. Futhi ngizokwenza lokho ngokukhulu ukuyikhandla. But angingenzi lokho ukuthi umqondo wami ungayiboni enye into eyenzeka uma amaqembu ezepolitiki. Now, engikushoyo nje bafowethu ukuthi asiyeke ukuba muncu. Njengamanje iqiniso ukuthi i-MK inkulu KwaZulu-Natal kuna wonke amaqembu akhona esifundazweni. 45% kusho ukuthi iqembu leli elithole amavoti angaphezulu kwemiliyoni. Now, sesingalokhu sibanga ukuthi manje whether bakwazile nogqa stadium or not, into ebalulekile ukuthi they have enough numbers amaningi kunathi ezamaqembu ezepolitiki. So bengimangala ngibona abanye abaholi nje abanye amaqembu ezepolitiki be-arguisha ukuthi benza ama-jokes about MK failing to fill the stadium. But let's be realistic. Akushintshi ukuthi MK is a bigger party in KwaZulu-Natal. That's it.